Yazinohlonze TV inethulela uhlelo SIKHANGENKEZO TV Show. Ulethulelwa uMzothule Shembe, DJ Bhonya no-BGK Mbuyisa. Isinga sikaNodumo, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje, uklike, ulike. Yazinohlonze TV. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya kwaZinohlonze TV. Gama lohlelo SIKHANGENKEZO TV Show. Gama lami uMzothula ngalakhe sabathwasman DJ Bhonya sizohlenga zonke insizwa eningizimu Afrika. Umfakazi komdila khala masokito abatuthu lempahleni umphendlemane. Umama omkhulu kusigaqa sibhodo ngaphathwa ngaphezulu. Utheni nokulikana ngoba zonke intombi zilikundile. Hande manje ncithi mamba ncithi umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engaseklamonti. Anobone namajuba amabili shengoma phathwa ntaba izulu. Unomakofu umkhono duke nebindi ngithumile lapho wafa mina. Angihambi ngedwa. Khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni. Igama lakhe uBGK umfowethu. Noma kanjani ke ngikubingelele nami lapho mbukele camp wethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqila uthole ehlanze zamamba zamkhoza zimthele ufuna inhlalo zibomvula yedlula mthatha edlulela phambili mina ke ngisinqe sikanodolo isiqobo sikashwami intedlu wamandiya namasulumani thiwa ngena lo side iphuma lo side ungona setshitshela wena umfulo omkhulu waseLimpopo labo lathi chineke ngisho ngathi ikhekhe lebirthday yahlephula amathanda umnikezi ohambayo uyayibonela la ukuthi wenza kanjani ngaqhamuka phansi lena mina kwesakabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo sona sahambuyisa mbukeli akube mnandi awulalele la uze nazi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kwezinohlonze TV la sikhona siwe sikubamba kamnandi sithi SIKHANGENKEZO. Yiso-ke leso sikhathi mbuke lapha ekhaya njengoba uzwile sibingelela kuyimina uBGK sikhuluma indaba enkulu ekutheni ukuthi ezinohlonze TV sikulethela uhlelo SIKHANGENKEZO TV Show. Kulula-ke ngoba sithi SIKHANGENKEZO TV Show. Namhlanje singena kwingqophamlando ade siyibona lapha eThekwini ngoba ubona kukuhle lapha eThekwini abantu bephithizela kumnandi kunje. Sikhuluma indaba enkulu ingoma kazwelonke. Tuyibonela ka ingoma yeintokazi siyitizwa mbukeli lapha ekhaya sithi SIKHANGENKEZO TV Show ezinohlonze TV igama uMzothula ngalakhe sabatha wasman DJ Bhonya sizohlenga zonke insizwa eningizimu Afrika. Into emnandi kakhulu namhlanje siphethe igoso leinsizwa elinye ade likhona liyingcenye yalo mcimbi oyingqezivele siphethe uGadla Nxumalo uhaqa sokhuluma naye njengamanje ake sikunike amanye amazwibela mase sikhuluma nohaqa.
ithuthukisa amagoso ithuthukisa amagoso ingoma nje
sibonela ke ingoma amazwibela aloshameni ade sikhuluma ngawo bekuyingoma ke kazwelonke le ebesikhuluma ngayo njengamanje khona umfukangipha Nxumalo uGadla Nxumalo ngihleli naye ke njengamanje asuma ndoda amadoda bathi uhaqa thina simazi ngohaqa ke kuyona le ngoma esikhuluma ngayo ingoma kaShameni Gadla avele sikubingelele sikwamukele kwezinohlonze TV kwezinohlonze TV mfuka Shembe ngiyabingelela ayumqineka kade enze indumo ezulu enkulu kakhulu yengoma kazwelonke futhi bekuyingoma kazwelonke ngempela wawungasho nje ma iqalo eqaleni ukuthi hayi ingoma kazwelonke ngempela lena ingoma kazwelonke kodwa ifike yajiya ngempela yashuba yakukhombisa ukuthi ingoma kazwelonke futhi ke umuntu uyabheka Mzothule ngomaskandi bebonke nganginawo mina lento emqondweni ukuthi yini ingoma ingaphakanyiswa ngoba ingoma iPSL ileague yomaskandi umaskandi bayibafana bafana uma ngase kuphela ingoma ingabikho ngabe umaskandi uzoqhubekana uphinde ube sezingeni right na ngathola ukuthi ngempela ngeke kuze kwenzeke nangoba umfoka mqineka esethe cha mina ingoma kazwelonke angiyenze wayenza ke ingoma kazwelonke nansi sifikile yabasezingeni eliphezulu kakhulu usho ukuthi kuyinhlanhla ke ukuthi uma sikandi uzoqhubeka kuye phambili ngoba uShameni nanku uza ngemuva uhlele 8 yazi kukhona into engiyibukile la Gadla uthe ungena endimeni yomculo kaMaskandi wakhombisa wena lento kaShameni kuyona ingoma kaMaskandi sengibuyele emuva njengamanje sasike sibona abanye bayadansa uthola ukuthi ingoma uyabona ukuthi ngabe uyahlaba lo muntu la kodwa uyayidansela nje ngifuna ukuya lapho ekuthenini ukuthi nina senibuyisela lento kwingqikithi la esuka khona mfowethu ngoba ubona nje ngathi mina mangiqala entweni kaMaskandi ngathi mina kwaMaskandi hleze ngisho lento ngathi ngiyadelela kanti angideleli ngathi kwaMaskandi ngiyahlabelela ngoba uMaskandi uyahlatshelelwa uculo igama nje lithi singabaculi kodwa ngabe kahle igama ngabe lithi singabahlabeleli abahlabeleli kodwa lithi igama singabaculi mina ke ngeza nje ngazohlabelela ngaphinde futhi mangabe ngidlala estage kufuneke ngidlale uShameni ngingayilahli le yanto yasemuva iyona ke lena sise ngeke ubona sekuthiwa ezami inkabi seyiqheba ungathi ukuthi yini lena eqhetsha manje engathi kuyabhukuda umuntu ungathi uyaswima cha akusilwe akungafika estage ungene ngathi uzodansa yini umbhaqanga usetshenziswa umbhaqanga kuzothi cula awuzi ukuthi ingoma uma sekunengoma eziwu10 kwi-CD yomuntu noma ingoma eziwu6 kwi-CD yomuntu engasineleki ukuphoqa ukusina kuzona usho ukuthi khona into wrong sibuyela khona Yebo, ezikhula ngempela lezi stage, ezikhula.
Kafana bekoshe. Leli sasasa elibekhona kangaka labantu nenze njani ngoba ngiyezwa kutheni ukuthi uke waqoqa nawe amagoso nahlala phansi nayixoxa lento wakhuluma futhi nezinsizwa ukuthi bafuthu asiseke lento ngoba into edesibuka lapha nezintuka zakhona bezimisela ngendlela esimangalile. Mfowethu yabona umqinika lapha usebenzise amaqhinga amakhulu akathathanga lento ukuthi into le engiyiplanile ngomqondo wami ukuthi ngiyenze ngizoyenza ngendlela yami. Ufike wadonsa usigobo sentambo wambeka la, wadonsa ukhuzani wambeka la, wadonsa ubahubhe wambeka la. Wasithi madoda nina la kuma ambassadors ami iyiphi indlela esingayenza abaculi laba babona ukuthi akhona abantu akuyibona bangasathathala lento basibekele thina singabaculi la, kodwa bakhona abantu abadala bangakwazi ukuthi kwayofuna amagoso. Salandwa ke sa steering committee, wonanda steering committee walandwa amagoso ke manje. Noma ke amagoso bengina kungamagoso azingane onke, kodwa mina ngoba ngumuntu omdala okuyena obekhona sasisikwazi ukuyihlela lento ukuthi no into kamaskandi yengoma asihambise kanje ihlehle kahle iyemuva ngoba ubona ukuze kwaze kwakhona amakosi ingoba umqineka usebenzise ulwazi abethola ukuthi lento ingoma ngeke uthinta ingoma amakhosi engathinteki, ngeke uthinta ingoma yamagoso asinayo ungawathinta amagoso amadala asegcineni. Yingakho sizisa kwakufanele ukuthi uzokonyelisa amagoso amadala, yingoba into mayenza uyayilandela ukuthi obani abagudi kakhulu kuyona akavela senzele nje. Ngizwa kahle uyayibonela nawe embukeni lapha ekhaya ngoba sikhuluma kanje sikhuluma noGadla Nxumalo odume kakhulu ngoGadla Nxumalo kakhulukazi endimeni yomculo kaMaskandi. Mase sibuyele emuva uke wabamba kakhulu iqembu kwakuthiwa iGadla Nisangena. uGadla uyena ngokuhlabelela kunjani mase kuthi sangena iqembu lika Shameni elidala ngendlela esimangaliso. Ngiyakhumbula Nxumalo uke wathinta kakhulukazi noma wasebenzisana nabantu abaningi kumanje esibabona nabo sebengamagoso endaweni ezahlukahlukene futhi abamagoso awuShameni. Mnteke baba leli qhaza wena ke olibambile ungathini kumphakathi ubuka njengamanje? Mina mfethu konke engikwenzayo abantu abadala babethi mabenza into bethi mabenza into bethi asizenzeli thina kodwa senzela mina kuyo yonke into engiyenzayo angisayenzeli mina kodwa ngiyenzela ukuthi ngingathi makuthiwa kufika ilanga ngelinye ilanga lokuthi ngiyahamba emhlabeni ngithola ukuthi nje akukho umuntu nzowabamba into okuyiyona kufanele ayibambe. Yingakho ke ngaso sonke isikhathi sifafaza ivangeli lokuthi kwansizwa kwenziwa njani, kwagoso kwenziwa njani, kwaShameni kwenziwa njani, uShameni uhlukene kanjani, imuphi uShameni okwazi ukuthi abanye oShameni ngoba oShameni obebekhona nje bebonke ukhona obadlayo uShameni ofika ubadide bethi hey asifuni thina ukudlala nalo muntu, hayi ngoba bengafuni ngoba badidwa indlela apheshezisa ngayo izinto. Ngibuzela emfoka Nxumalo masikhuluma kakhulukazi ke makuthiwa lokhu kuyicompetition ke manje kuyokwenziwa kanjani ekuthenini ukuthi iBackville kube umzansi ngala moshona eSakhosta ngisho njalo kube iNorth moshona le kaZulu kuthiwa abaqhudelana labantu kube khona ohlomunye. Uma ubuka ngokwakho uma sikhuluma ngogoso nenza kanjani ukuthi lento ungabi nezikhalazo ngoba uzothi omunye hayi yangakithi le ngoma thina sasiyona lonto mfethu ingakho beze kwathiwa ayingabikho icompetition akube ifestival kodwa mina ngingakusho ukuthi icompetition iyadingeka. Icompetition idingeka kanjani? Kwi-competition ungalanda umzansi ulande indlamu ulande uShameni uhlukene iziqu eziningi kanjalo isikhuze abungapha bayibiza ngengoma laba baphatha amavolo
le nto ungawenza umqhudelwane wabo yebo uma uzofike ubakhathe ngendlela zami ukhatha umzansi ufike ukhathe wodwa umzansi ukhiphe ngama-category akhona uphume unumber 1 wakho uye kumaqembu kaShameni ufike ukhiphe unumber 1 wakhona uye kwindlamu kuyiwe bese uletha la labo bantu kuthiwa uyinkunzi bese kuthiwa ke yes nizinkunzi kodwa ke ubani inkunzi yengoma uShameni noma umzansi noma indlamu noma isikhuze na lapho kufuneka khona iqhathwe khona kuShameni kodwa hayi ukuthi kulethwe umzansi owu10 noShameni owu10 nesikhuze su10 ngeke kuze kulunge ngoba kuzoba nezikhala kodwa uma usulethe 1 izophuma into ibe yona ngizokathe Nxumalo sizopheka ngasemaphetheleni lento uma uyibuka ube nesifiso sayo sike sagijima amahostela nawe sawofika koGoli safika kephi kunento eyayakhiwa ngaleso sikhathi sakha lento ethinta ingoma sengikhuluma ngawe ke ikhona ingoma kazwelonke manje ingoma kazwelonke isikhona wena ikuphi okufisayo nongaxoxela noma utshele umuntu obukelayo njengamanje noma ongakhuluma ngisho emagoseni onke ezweni ukuthi awasukume manje sekuyisikhathi sawo ngingathi kuwo wonke umuntu obade azi ukuthi thina engomeni asinakiwe ingoma ngeke izifike ndawo awusukumuke manje umphakathi uyohlangana ngempela ke manje amagoso aqine inkabi zibe ziningi ungathi kuthiwa igoso linenkabi ezu10 inkabi ziqala ku20 ziyele manje ngoba umcine kuseyivezile into ukuthi nansi into ikhona iyaphila ngoba lento umzothulo abantu abasina ingoma babuye engomeni bakhathele uma izingane zingane izothi iphuma esikoleni iphinde ihambe iyojima ingoma ngeke uthole izingane ezihambe zime emgwaqeni zenza yonke into noma zingofana namafoni kungenasidingo ungazazi ukuthi kwenziwani kulawo mafoni lento iyakha isizwe ngendlela eyisimangaliso nithi mina iqhubeke phambili yeah kunjalo mbukela lapha ekhaya uGadla Nxumalo sikhuluma naye njengeqembu noma njengegoso futhi njengomuntu ade kuyikomiti ubuke yonke into ade yenzeka lapha futhi engithi mina usemkade obufu kakhulu uma sikhuluma indaba yengoma ngoba usekwazi ukuyihlukanisa ngokwegaba omunye umuntu uzobona sengathi la laba bayabheda laba bangcono kanti cha yena uyakwazi ukubona ukuthi lo uright ngokwengoma yakhe futhi kuningi esingakufunda kuyena ingakho ngenze nje ekutheni ukuthi simthathe simsondeze kulolu hlelo lasikhona SIKHANGENKEZO TV show ngaphansi kwe-TV okuthiwa ezinohlonze TV la khona sikulethela zona izinto ezinhle kanje okuyizona izinto ezizokwakha nemphakathi esihlala kuyona njengamanje sesiye emaphetheleni Nxumalo sibonile-ke kwenzakalile manisuka njengamanje nizoya emakhaya niphinde futhi niqinisekise ekutheni ukuthi lento iyabuya nangonyaka ozayo noma kanjani mfowethu ngisho undunankulu walesifundazwe ubaba uSihlezi Zikalala uvumile ukuthi lento ayiphusha nakongqongqoshe ukuthi unyaka nonyaka lento futhi izohamba lento iyofika nakuma district kufuneka iqale manje iqale emuva ke manje iqale kuma district iyenzeke khona bese imisiza kwingoma kazwelonke sekuza into esihlelekile esiyithulisa imbumbi sithethu engikuthandile futhi engeke ngakushiya ukulekelelana kwenu njengamaqembu onke uma kuculwa noma kwenziwani lento ibe mnandi ngendlela esimangaliso akushiwo ngombuke lapha ekhaya ekutheni ukuthi mase ngena iqembu elithile obani sebezohamba bayoyihlalela labahleli khona bebehlala khona la bevuma ingoma belekelele lelo qembu ekutheni ukuthi nabo umsebenzi
Nxumalo bayakwazi emculweni bayakwazi ebugosweni bayakwazi ezintweni eziningi nezithinta kakhulukazi amakomiti athinta wona umculo ngiyakwazi njengendoda engenambona ngoba abanye uthuthu hayi awenze kanje umbona umuntu kube ngathi uyangi-athenda ngaleso sikhathi emva kalokho akasayibambi iy'ncingo. Nxumalo usebenzela umphakathi abantu bakuthola kanjani abakudingayo uma bengena ey'nkundleni zokuxhumana bayakwazi ukukuthola? Bayakwazi mfethu ukungithola ku-Facebook nje bathola yena uGadla Nxumalo bephinde futhi bangithole ku-WhatsApp enambeni ethi 073 5265 842 Kuyiphinde 073 5265 842. Nxumalo sizowakhipha ngamanye amazubela ngoba siyaxuba lapha ingoma biboshelwe kuphela ama-hour ilokhu iboshelwe manje siye sibambe lawo mazubela ukuze lento beyibone ukuthi idlule la alokugcina ongalisho njengamanje sesivalekile lesi. Ngathi nje insizwa edlala ushameni insizwa edlala umaskandi asiyekeni ukuqhukuluzana bafowethu akukhala unyawo phansi ukhulunywa umlomo. Kunjalo ke mbuke lapha ekhaya akhona amanye amazubela ahlanganisiwe umyoniko umnandi amaqembu ahlukahlukene kuvezwa lento ade ilapha ngoba senza kanje ngamazubela senzela ukuthi kungashiwo ukuthi nathi besikhetha iphela emasini besenzela ukuthi nibone ukuthi ingoma ihlukene kanjani. Kumfuka sikabudela cela amasokito babedede phahleni umphedle manje uma uNkulunkulu isigaxa sibhodo ngaphatha ngaphezulu bathi uthena grika ngoba sonke into bizikundilwa ade manje yacithi mambo ncithi umsholono ndabuzimbilini kanqathiye seklemoto sengithi khumu njengamanje ayibonana nangesobenzayo la sikhona Sikhangenkezo TV show Kamali TV ezinohlonze TV ngasubscribe njengamanje uthi ezinohlonze TV yipha okwami ukunibingelela mese ngikomelisa amagoso ahambe phambili ehola ingoma eyigodini eyihlukahlukene. Oqala igoso uMasiniya uDubazana, owesibili umfoka Dludla umthatha Dludla, owesithathu Shobede siyacela eze ngaphambili, owesine uZwelibi, uMahambane uQulu uQabhashe, ogcina uGadla Bethithiza uZwide umfoka Nxumalo. Lensizwa ishaye ingoma yalida ey'ndaweni ey'ningi yawina imkomelo okubalwa umncintiswano we-Durban Art Competition, wabuye wawina kwi-Playhouse Theatre Competition, wawina futhi izindondo ey'hlukahlukene kwa-Art and Culture, wahlonishwa i-Maritime, wahlonishwa futhi i-Ushaka Marine World Competition. Zwide fowakithi sithi halala siyabonga. I can't show you that.